Bafowethu sijwayezeni nje bafowethu sijwayezeni. Umuntu akalahlwa. Asina umgqomo ukulahla umuntu. He is our Nunu. He is our Gomorrah and Sodom abakwethu. Magaye Ndosi hayi. He is our own Nunu. Yezwa owethu. We have to accept him. Into engiyithanda ngomagaye bafowethu honest. Angazi okunye ngokuqhubeka kwesikhathi. But the man gave it all yesterday. He gave it all, even if I did not find the time to listen. But yesterday night I found the time to go through when he started. He unpacked everything. Ubethulula everything. Bomb upon the bomb. Ukhiphe yonke into, ukhiphe yonke into. Enye into engiyifundile leyo ukuthi there's no beef. There's no issue between uBhekicele noMkhwanazi. There is no issue at all. Yabo? Ngoba uthe uBheki mangabe sechaza iside lakhe eseveza everything ngaye ukuthi cha kanje eseyiveza. Immediately uShamasa Ndonga, I salute you. Immediately uShamasa uthumele umqhafazo phela i-email lapha yana kulaba ukuthi cha ngiya withdraw istatement engasenza through uMagaye and I apologize. Bafowethu, I like that. Mina bafowethu, I love peace. I love iqiniso. Yabo? I love peace, I love iqiniso. What has happened yesterday? I'm telling you, it has touched my heart. Mina nje Bhekicele benginembuzo nje yami ukuthi izinto wazenza ngeCovid iculture yethu yangahlonishwa, iwill yabantu yangahlonishwa, kodwa ayi bafowethu ama concern ami ngicela ukwamisa kwamanje. Ngicela ukwamisa ama concern wami. Ngisajabule how we have started. There was nothing whatsoever to justify nothing, to defend nothing. Yonke into uyikhiphe kahle, awuvezanga. Angiyibonanga i-defense. Imbuzo ubuyiphendula and ubuflowa. Akukho obuzama ukulokhuza. Lapha khona usuveza ukuthi yes ngiyamaza uMahlala ngahlangana naye eBeverly Hills ABCD, ngihlangana naye kanje. But this is what we want in this. We want that. Don't come here and try to be a superhero. Umuntu perfect ufuna ukuzifihla. Sifuna ukuzwa sitshele ngawo ukuthi ubani wakabani wenzeni uvela kanjani. And uBhekicele uyayazi lento yamaphoyisa. Umthetho uyabazi uBhekicele. Bafowethu asingafuni ukubi ngomuntu konke sesifuna umfake kuyo. Yebo uthe sizinunu. Hey bafowethu, he is our Nunu. So if sizinunu, he is our Nunu. I don't have a problem. Bhekicele nginunu yakho, okay? And now we nunu. Kodwa nje I'm happy with what I've heard yesterday. Amabhoma akho ngisazolalela ke kahle futhi namhlanje ukuthi uqhubeka kanjani, imibuzo ihamba kanjani, and nabazama ukuprovoke, and then you just align yourself wayibeka ngonondaba. Udaba yes ngalala ehotela ePretoria likaMahlala. Yes angisasebenzi kuhulumeni, sasingeke isidingo sokuthi ngize ngikhokhele ihotela nani ukube ngangisebenza kuhulumeni ngangizolala bese ngiyadeclare. But for now, I don't know nobody ukuthi ngideclare ngoba uma ngabe ngizolala mahala ngezukhokha. Yes, I have to take that offer and finish. And I am not a friend wakhe uMahlala. Wachaza yonke into. So I like that. I like that ukuthi there's no too much of everything. Too much of defense, everything. So ziningi izinto ebengayithandi uBhekicele abezenza nani as a human being. But uthe mayichaza yonke into, indlela yokusebenza kwakhe nezinto ezenzeka nama team. Wamthatha umchunu amfaka phansi kwebhasi. I'm so happy. Umchunu phansi kwesitimela, not even phansi kwebhasi. Magaye siyabonga ukuthi niyazwana nobaba uNdonga. Thank you.